Ungenwa la jump le line shanga into enzima shanga into dangerous la kamera kunani wayanga waliza mina ngiyacela ngoba ugogo labo bonke abakhekha khuluma namhlanje ugogo fake hey khuluma mina so khuluma ikathu uyenza mina so gobela bafuna ukubona laba Sumuya gobela lo muntu la akaqedi umsebenzi wakho yini la ugobela thatha ingane zabantu unceda lo gobela umsebenzi womuntu hey sorry nize nibeke abantwana lana abenamadlozi abena next ubekiwe awufosi yami nidlala ngabantwana yethu ubani ukuthumile ulogogo lo fake Jama mtshela ukuthi ukuluwathi akazwani namasabani. Ngikho endubeni ngicela umntanami. Ayisisi wo. Amletha lapha. Ngicela umntanami. Hayi ngiyiqethe ogobela angali. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Flu, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting, wait again, but they share the videos they make sure wait again, Obansa Chomu, what's again, Lady Flu with the English Street Channel. But Baba Hulu Mamela Heki, Luko Instagram, Luko TikTok, Lady Flu 080, hashtag yes baby, Kikubalin Latele, Facebook, or such a fella, or Lady Flu, yes baby, don't follow mo, ka follow ya WhatsApp Motomo shop, so that Luna Lohono to the updates. Di ba shop but ba hula ke la bona go setsa nna le promotion e ke etsang ya pocket broker but ba hula if le wena o batla o ithutisa how tradewa ho tradewa jwang ke kopa scan jumpa fela hantse ke etsa video ena ya promotion ke na go yona tlo gona o ithutisa go tradewa jwang le ha ibo batla o iketsetsa tšheletenyana e kenele fela app nge o tlo gona o bona go hantle ba tsebakeng o kene mo video ena o bona go tsebakeng if o batla ba le masentenyana o ka etsa jwang but ba hula today ke ngoletse ke my sisi mona ke batla fela ma attenda go ba le meng fela hanyane ke mo attend yes baby. My sis lega thank you my sis ko potso tse viewers sa Street Channel wena hantle why o ngoletse yo le biso la hawo ma Oh igama lami uPamela ngibhalele ngenkinga yomntwana umntwana sithi wahamba anenkinga umntwana yabaza abantwana babafana ukuthi banjani hayi waba nenkinga umntwana ngathi singihambe ngiyomhlolisa ngimubuzisa ukuthi kahle yini inkinga hayi ngahamba ngayofuna inkinga ukuthi yini umntwana ngayithola ngaya komunye umama ngacela usizo lapho kulo mama loyo lo mama lona wangisiza but umntwana uhlele angimboni umntwana mangiya kuye mangibuza ukuthi umntwana ukuphi akafuna ukukhomba umntwana uhlala asinginikeza imali njalo ngimsendela imali nini ungitshela ukuthi ngize nelo nephakethe lamakhabishi nini uthi ngize nama tin fish mara umntwana ngimbona ngikhona ukubona iprogress yomntwana ukuthi kenzakalani so umntwana ko uye ephehlwe solo ka ephehlwe akakabuyi wena no mama benivumelene ukuthi umntwana kho maka ephehlweni uzophuma after isikhathi esingakanani uthe lo mama lo after 6 months but it's almost 12 months manje umntwana akabuyi sekuyiye so umama uthi usendela lo mntwana ini imali then kwenzakalani ngaleyo mali angazi kenzakalani ungitshela ukuthi imali zama-beads imali zokusiza indwangu imali zani but umntwana ngiboni umntwana yena ukhona ucommunicate nabavuma ukuthi baphathe amafoni konjani cha so wena today sisiwamfuna ukuthi uncede ngani masifike kula mama ngicela umntanami sisiyo ngicela umntanami angeke ngicela umntanami yani ngicela umntanami lo mama lo nimazela kuphi yini inyanga professional ngosami umazela kanjani ukuthi uze umntana azazothwasela kulo hayi mina ngeza ngesikoni sami sithi ayikhona umuntu osizayo isikoni sona sike sayabuya sayothwasa mhlawumbe angazi sona isikoni sikhuluma kahle ngaye but hayi angiboni ngoba naye nje impilo yakhe nje imile nje ayikho into ecacayo impilo yakhe hayi imile nje ayikho nje wait ke ngumthomulo ithi ngitshele nje kuphela ama-viewers siye lapho siyobona ukuthi kwenzakalani but baba holo ntho etsalang no ra tsamaya no re tsamaya le maisisi ska re tsamaya le maisisi jwalo ra tsamaya ra kena mo pela mo gobela mo o thwasisang ngwana hae re bone ga ntlatle ngwana why a sa hlola atla se ile 12 months but ba itso dula 6 months le fehlong ha re maisisi please because mina lento ngi-understand ukuthi umntana bobantu siswami for isikhathi ane bese uhlala naye isikhathi ngingamboni nokumbona ubhizi ufuna ngimsendele imali ngiloko ngisenda imali mina ngazi ukuthi imali zami akena njogo bena ayanangaza lena nako kena
Coco. My brother lega. Inga. Thank you. Ikile Coco bela, ke kobela ma. Oh. Ke kobela ma. Malwane. Oh Malwane. Ufuna wani? Sifuna Coco, masize ku Coco Malwane, sicela usivulele Coco. Uba. Abe sitjena. Obusefele ke? Yes. Okay, yung mama. Kaya Malwane. So noma kunabantu abakhona. Coco. Aboba. Coco. Kunjani? Epilo dijani. Siyaphila Coco. Mama. Sabantu besitjena le Coco Malwane. Oh. Malwane. Oh. Yes, kuthi wena uyini? Bani? Mina ngicashiwe la ngiyasebenza. Ngicela ukuthi nimeni kancane amakhamera wenu. Oh. Wena uqashiwe ubani? Wenza Mina indaba yami security yala ekhaya. Ngicela ukuthi nimeni kancane. And njalo mangizwa uye lo bhuti lo. Why ningena manje la kaGobela? Awumazi mama lokuthi umntana wakho awusi. Angena ngicasilo kaGobela. Angena ngicasilo kaGobela. Hayi mina sizo okay akaphume ngaphandle ke. Okay, ngoba thina siwenzi into okay, ngicela ukumbuza. Gogo nikuphi ninjani? Siyaphila kunjani tata? Siyaphila, thank you Gogo. Yeah. Gogo Nkosi yami angazi ukuthi ngahlala lana Nkosi yami. Ubahlala mntana. La kuvuleke khona hlala mntana. Ayicela umntana uyifake. Uyifake. Sisi. Ngifake. Hakunini sonke lesikhathi mangiza la yini? Awuyifake ngicela umntana. Sorry. Ngicela umntana. Ngathi kuwe. Akuliyo. Ngicela ukuthi. Akuliyo. Ubuyise kobunye umuntu bawubona ukuthi mina akenzi kahle. After isikhathi esingaka sengikhipha imali engaka. Sekumele ngiphikise kobunye. Hayi, umntanami. Gogo sina 12 months yonke. Umntana ngabe umuntu uzomletha nge6 months umntana abantu. Bamazi uGobela lapha. Mina angibazi ukuthi ngoba yini limaza umuntu. Ngokuphi indumba yakho yona? Namhlanje uGobela limaza umuntu. Indumba yakho. Ayu fake shem. Sorry, angiyena endumbeni ngiyicathula. Ngicela ukumcathula. Angiyena endumbeni ngiyicathula. My brother emelanga. Ngiyacela, angiyena endumbeni ngiyicathula. Please, Gobela, ngicela ukuthi ukhulume nabantu abangene icathulo azingene endumbeni. Icathulo azingene endumbeni. Mina ngibona igama. Unless mhlambe Ukuthi awabelo bhuta ngasiphapha. Gogo. Mara Gogo indumba yakho yipi? Cela likhubula ichathi. Amathwasani wakho. Ngicela ukuthi likhubule. Ulihloniphe ledumba le. Idumba yabo gogo nabo mkhulu. Abomkhulu abangilikile le. Amathwasani ayala. Amathwasani alala kuphi? Awuyifake. Alala kuphi ngapha? Ngicela umntanami. Gogo indumba yakho ile. hayi ngicela uGobela Ngicela umntanami. Ngicela umntanami. likhubula ichathi. Ngicela umntanami. Gogo sicela angiyeni ngicela uGobela. Gogo sicela ukuthi awabelo bhuta. Ngizokhuluma indaba zeni mari icathulo azingene uGobela. Lesi sifuna imhlola namhlanje. Gobela icathulo esizongena endumbeni na. Ngicela ukhulumela icathulo. Icathulo azingeni. Sorry, my sister ngicela icathulo azingene. Sorry, Hlale siba sisabantu bafake. Uyenza mina so. Uyenza mina so. Gobela, bafuna ukubona yena baba. Ukuthi umntana aphumelele. Umntana uphumelele. Kepha ukuthi ngathi kuwe wena mama endumbeni. ngathi kuye Icathulo. Ngicela nahambe nabo gogo nabo mkhulu. Sicela umntana abantu, sicela umntana wala umntana. Wena ubani? Namhlanje umsebenzi waphelela. Wenzeni? Umsebenzi wami. Kuthi awususe lo bhuta mzwakala. Umsebenzi wami lo. Ngicela ukhuluma man. Nizokhuluma ngicela ufune icathulo. Hayi icathulo azingene la endumbeni. Bhuti wami, wangibambi, icathulo azingene endumbeni. Bhuti wami, icathulo azingene endumbeni. Ngiyacela umsebenzi wami uyaphela namhlanje.
ukuthi ngiyalapha. Wena ubani? Ubani? Umama kushela. Uze nini? Lentenzakala ngifuna. Gogo sicela umntana, asinandaba neyicathule sicela umntana kabantu ngoba Umletha lapho. Umlethe ngezandla nginyawo. Mina zaka. Kunini? Angithi mina ngugogo. Kunini? Ungilapha abantu. Kunini ngizocela umntana? yini bayakho lo? Uneminyaka emingaki? 16. Unabantu abadala vele nawo. Thokoza wena. Usho bani mama? Awethu nabo. Ugogo wethu nabantu abadala. Uyaphupha wena. Wena waphupha. Wobube uthi bakhombisa kugobela. Nize nibeke abantwana lana abenamadlozi abenanext ubekiwe unkosi yami nidlala ngabantwana yazi. Amakhamera wane ndumbeni gogo. Amakhamera qala aphume Batshela ukuthi akwafuni. Ngoba mina amakhamera aphume. Ndumbeni kagogo asiphume amakhamera. Wo. Give me camera. I'm full of camera. Put it. Whoa. Hey. Hey, it was the one I'm telling about my wena wamletha wena umntanakho mina zange wena wamletha Mama ngikubona umntanami uyamazi uThemba ungakhulumi ngicela mntanami ubani uthi ungakhulumi nani Gobela angena ngikindubeni nana uzoba safe uma wakho sibonisa uThemba wama wena esikolweni uyahluleka uyena wamletha so lo mntana lama kahluleka esikolweni kusho ukuthi unamadlozi uye umama ke uthe uzala kimi khuluma kahle amakhamera wani yena wathi amakhamera afunani wayengayanga mina ngiyacela ngoba gogo labo mkhulu bonke abakhekha wama lemali lo ngikusendela yona iyapi angithi ukunikile ngoba mina bengilapha umntana ulephekile umntanami ngingamboni angazi ngamboni kancane mayisisi kuphethe gogo ngicela kancane gogo cela umntanami ngicela umntana kamayisisi Please, gogo umntana soloku ezelana ephehlweni for 6 months sekuze kudlula 12 months mina ngimkhisile nendayelo ekini bathini mara mawulaye leyo ithini yokuthi indayelo kancane yosh ithini indayelo madozini nepolisi umama ugogo njengoba kulethile lana awuphuphi awunamadlozi yani ngoba mina uhleli la nje bakufakise neindwana mina ngilibonile idlozi lalomntwana likhona idlozi lalomntwana uyasebenza wenzani ngiyathokoza mina angimsebenzisi umama-ke wathi umletha la ukuthi ngihlale ukuthi ngimhlale esikolweni Ngicela sibheke la marumu umntana kamama thokozani bogogo nabo thokozani Angenwa la. Hey, security. La kungenwa la. Oh, la ngengena la. Gobela. La ngiyabangene la. wena Akaqedi umuntu la. umsebenzi wakho yini la Lo muntu la akaqedi. umsebenzi wakho yini la Ugobela uthatha ingane zabantu uncede lo gobela Umsebenzi womuntu. Hey, sorry. Whoa. Angenwa la. Hey, tfal. Hey la. Hey. Akungenwa la. Akungenwa la. Hey. uyu mntanami Hey. Oh, akaqedi umuntu. Akaqedi umsebenzi wakhe. Phumala. Hey, ngizobona umhlolo nina namhlanje. Into engizoyibona ngiyazi. Phumala.
Thula wena. Uphakelwa yimi wena. Uphakelwa yimi wena. Udlamina. Uphakelwa yimi. Ukhuluma something. Ngena phi wena? Ukwakho la wena. Ukwakho la wena. Thula. Awukhathani ukukhuluma ukwakho. Nifuna la. Papa man. Musukuphapha. Yekukuphapha. Ngiyangena ndumbeni nifuna la. Udam kunjani nani? Nami ihlolo yami. Waye bakuhlalise ngapha. Wenzani ngapha? Ngamba. Sorry, ngamba. Sorry. Umisati. Ningambambi. Uyaphi? Ningambambi. Akabanjwe Ima ngapha. Akaye endumbeni next. Kwenzakalani? Kwenzakalani ngapha? Akabanjwe lo muntu lo. Mawuhleli ngapha. Uhlezi ngapha. Khona mfethu. Khona. Hamba. Bahlezi bakuhlalise ngapha. Suka semsuka. Yalini kanti? Suka. Hayi buti. Inyamba. Hayi uyarasa man. Hayi uyarasa. Phumanda. Hayibo. Phumanda. Security. Hey. Ola lo. Hey. Ugeza kanjani? Hey. Amakhamera waphuma. Oh, that's why it's like unghago. Kushuthwa ngoba ugeziswa ngapha. Nana ka le bona. Uskamphaphelo. Awungishabile ke abaphala mo ngeza umsebenzi wakho. Yebo. Ubani ukuthumile? Ulogogo lo fake. Sijamba ngitshela ukuthi ukudliwa thaka akazwani namasawana. Uyelana ngalo ngoba ngithe ngizokunceda. Uyeke lo gogo lo fake othatha ingane zabantu angazidlisa. Uzwa ngapha kunuka inkukhu kanjani ungayazi ngathi bolile. Ugogo fake wena. Ngangiphapheli wena. Fake gogo na. Asi fake ugogo. Khuluma namhlanje ugogo fake. Hey, ukhuluma. Uzokhuluma ngifuna ukubonisa wena ngoba uyaphapha nomlomo. Ukhulume wena. No, usikhulume. Yazi bekangekho ngaka. Stop it. Bayangongakayi. Stop it. Bekangekho ngaka makeza la. Makeza la bekangekho ngaka. Beka ungakanani. Udlala ngelanga wena. Hayibo. Udlala ngelanga wena. Yebo. Udlala ngelanga la. Yazi insiswa ukuthatha umntanakho. Akaphumula umuntu la. Hey, akaphumula umuntu la. Hey, udlala ngelanga wena. Yo, udlala ngelanga khuluma. Hey. Na mhlolo yakho. Hey, la. Wena awuphumula wena. Awuphumula wena. Ngicela uphume nale ngane ngapha. Mama kuyazi ukuthi nami ihlolo yami. Cela sabi. Into abazoyibona namhlanje abayazi labantu. Into abazoyibona namhlanje. Asambe. Wena. Umama kuyazi ukuthi. Ngibamba. Asiyahamba. Umama kwaneka kulanda. Umama phakathi uzokuthola amaphoyisa. Asahambe nana. Usephehlweni abazali bakho abazi. Uthola impilo la lo muntu. Gogo ngiyamthatha lo mntana. Gogo awenzi izinto ngomthetho. Ayithola akahambi. Futhi ngizoza namaphoyisa ngiyenze ngilo nomntana. Thokozane. Awuphoyisazane. Mina ngizothokoza. Sisebenza ngokungamhambi nontwana. Thina sisebenza ngomntwana lapho yimi. Ungene ngogula. Sisebenza ngamaphoyisa thina. Ngiyamcela. Nithi yazimlaphile. Ngiyamlaphile. Umama ngibekabisa. Ubekangabona abayabagomela. Ngoba mina ngiyamcela baba. Awubani na? Ningangilimazi. Ningangilimazi. Gogo ngicela ukubuza something. Why sithola umntana abantu ahlela i1 ama-days kodwa uthi uyamthoshi yazi lo bhuti kuthi amchiftisi lalela ke gogo ngicela ukubuza njengoba umntana abantu bekahlele lapha erumini ayi1 ulalakho ugcine sekanuka inkukhu kuphela ulalakho akadli umfila i1 ngamgethisi ulalakho umuntu makasephehlweni akaphuki ulalakho uphakelwa yimi lo muntu lo uphakelwa yimi lo mama uyayazi yo ndaba ulalakho 3 times a day wathi kimi umama ngingaphakelwa yimi ngimlalise lapha akadli lana manje lapha enkukhwini aye mina enkukhwini angithi wayithi inkukhu umzimba wakho unuka inkukhu eshona after elangazi sokwazi bona bogogo nabomkhulu mina ikhehla gogo ngicela ukubuza something umbuzi wena abantwana abancane labo bathathayo why mele uthathe abantwana abancane bangena moya lo mntana lo uthi akena amanzi usebetha akadli lona
Longa hambi la. Longa hambi la. Longa hambi la. Oh. Longa hambi. Hambe ruminwe. Hambe ruminwe la. Ngakho wefake. Wena wenzani wena? Wenzani wena? Ufuna ukubona masha? Hey, na misholo yao. Mina ngilaphi. Hey. Awungeke. Nyele. Thokoza. Nyele. Thokoza. Thokoza. Awuhambi. Thokoza. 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 Uqola fuwe. Esimo yakho be. Esimo. Esimo yakho be. Esimo yakho be. Oh, nabantu basini. Abusathani lezinto lezi. Abusathani lezinto lezi. Gogo ngicela ama-certificate wakunyana. Unawo. Unawo. Embosi kakhulu manje. Embosi kakhulu manje. Hambana. Hambana ngekamera wena. Embosi kakhulu manje. Hambana. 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 Nana, Asambe. Hambana. Hey, Nani? hlala phansi. Wena yazi upapha kanjani 80? Yazi uyaspida. Hlala phansi. Owinyanga nawe maybe. Usebenza la umsebenzi wami lo. Ngondla ingane zami. Ngondla ingane zami ngalo msebenzi. Ngondla ingane zami ngalo msebenzi lo. Gucci, thatha lo mntana. Ngiyena sisi. Yabona mayiphathi. Hey, sisi. Hey. Sisi. Ngiyena Ndumbe. Hey. Yela. Hey. Sisi. Ngiyena Ndumbe. Sam. Hayi misholo yakho. Let's go. Cha, ukamuthafu wena. Ukamuthafu. Yeli. Ukamuthafu wena. Asambe. Boss Asambe nani? Ngiyakuthanda yena ngifuna ukubona impilo yakho ishabusuka la. Uyathakathwa la. Wena. Mangibambi. Nginani? Hey. Awufuna ukubona. Akafuna ukuhamba. Asambe. Yes. Ngeshati. Yes. Asambe. Ngena. Hey. Asambe. Ngena. One. Let's go. Asambe nana man. Suka lana bekho right for wena Asambe. Hayi mthatheni kuyafana. Labantwana abathi 12 bazobuya la ekhaya. Angithi niyenze. Sebenza ngabo. Yeah, angithi nibathakathile. Mthathe kuyafana. Yeah, nibathakathile. Yeah, makana 12 uzobuya la. Asambe nana. Bathathe. Asambe. Uyahamba wena namhlanje la. Ubluzo kuncede empilweni. Uyahamba namhlanje la. Azawuthi ufuna uqeda isikolo wena. Ntate. Azawuthi ufuna uqeda isikolo wena. Ayusasiqeda mntanami. Kusho bani? Ngiyakutshela. Akekho umuntu odlula uNkulunkulu emhlabeni. Mina ayikho umuntu odlula ugobela. Ugobela wena. Ayikho umuntu odlula Wena ugobela. wenza ubuthakathi bakho wena. Ngiyakutshela akho umuntu odlula ugobela. Wena ngeke isikolo wena. Lento oyenzayo ngeke usaqeda isikolo. Ngiyakutshela mina ke namhlanje. Awungothabi. Angibambi mfethu. Angibambi. Ngithi wena isikolo ngeke usaqeda. Otherwise asami mntanami. Asami sendle. Stop it. Nina kanti kwenzakalani manje? Ningenaphi nje mntana? Ngeke mntana ukhile manje. Bese uyabuya. Impilo lomntana iphethe ugobela. Asambe. Ngina zange bakuloya wena. Ubantu akazange kuloya wena. Wena ungena. Azange kusiza ugobela wena. Wena ungenaphi? Azange kusiza ugobela wena. Ungenaphi? Namhlanje uthi hayi. Ungenaphi? Namhlanje uyala. Ungenaphi? Nani ihlolo yakho? Hey, akusuke ebusuku labo ungitshela uthi hey mina mama beyangihlupha washo waqima. Ugobela mhlanga kuphathi kahle wena. Ungenaphi? Hey. Ungenaphi? Into enzoyibona namhlanje nina. Hayi mina hayi udlala ngathi. Into enzoyibona udlala namhlanje. ngabathandaza abakhulu butwa. Hey. Relaxa. Into enzoyibona namhlanje. Abethu abogogo nabomkhulu nje basikoni kabi. Yabona ukujampa la. Ungabamba. Ukujampa la. Ungakhuluma wenzani? Ngizothatha inkingeni mina. Dala umuntu Yabona ukujampa le planka le. Akujampa Solo la. umuntu osebenza Akujampa la. I wanna show you what. My sister, mabana 12 bazobuya la ekhaya. Mabana 12 years old. Bazobuya la. Bonke baphethwe yini? Bonke baphethwe ugobela. Beyophelela kuwe. Okusalayo bonke bayazi. Baphethwe ugobela. Basebenzela ugobela. uNkulunkulu wethu akagqoki phela. Oh. Masibaphele wena. Oh. Asambe. Cabanga ukuthi uNkulunkulu wesimthandaza yini? Yabona wena. Hayi awuhambe wena fuck off wena. Ngabo nje yazi. Into ozoyibona ebusuku wena sisi wena. Ngiyakutshela wena sisi. Into ozoyibona ebusuku. Wena number 8. Wena. Change skipper Ngiyakutshela. ube right. Ngiyakutshela. Ngifuna ukubonisa Into ozoyibona la ebusuku. Ngizobonani? Akuna gate la bona. Akujampwa la. Wow, uNkulunkulu wami. Akujampwa la. uNkulunkulu wami uzaba. Wantu wajampa senkini. uNkulunkulu wami uzaba. Wantu wajampa usenkini. Uthi uthina noba. Wena kama usuthafu nami wena. Uyangazi mina. Ubani? Mthakathi. Yile. Ibhandi leli baba. Yile. Ibhandi leli. Singena phepha. Ngiyakuyeka nje ubona ngathi angikuwabuka. Eyawuthaba. Ngakulahlela le.
Uhlulekile musi. Hayi ngiyamtshela. Uhlulekile. Ngiyakutshela. Uhlulekile. Lento niyenza la. Izoliphelela. Izoliphelela. Uthakathi bakho yibo buzophela. Uyathakatha phela wena. Thina sisebenza ngoNkulunkulu. Uyabona bakho ubuthakathi uyodla wena. Izobona. Uloyiba ubutosha wena. Wahlanya oh. Nana. Nani ngenda wena ro. Ke batla o tseba hene. Mme o etsang mo antse le nna. Ngangithuma phekisi. Meka kuthuma lenzeni? Sipheke. Nipheke. Manje lo munye mabamfake lapha kumina i1 kwenzakala yini nelihlo lawo lemhlungu ukuthakathi sebeyaqala. Wenzani? Bathe umhlasela phela. Bathe bamhlalisa kuphi? Khona phezulu. Erumini. Akahle. Ye? Akahle. Angadli why? Senesikhathi singakanani angadli? Since last month. Mama yakho uyazi ukuthi wena ongakazani? Ngicela siyahamba ne. Ngicela singene emotweni kuja sithatha umntana nkosi yami. Sihambe naye. Batho ba baholo ke kupa thusa case ya bangwana o ke yelena maponise ngantle ba tlo bona mme go ke batla ntse di certificate tsa bongaka etseng gore ke bone gore ke fake ngaka hana ditlhagana next ona le scoop se seng so se brown le dintho mo pelae fela ma go tshwetsa bana ba batho o mongwana ba tshwere mothotse ka mole a sa fiwe dija setseng sala dutse ke a le rata go fela guys if le mathateng a so le ska le bala no follow ko Instagram lady blue 080 le ko TikTok yes babe ke a le rata go fela see the next episode ntho ya stress yes babe Ngenwa la jump le line shanga into enzima shanga into dangerous la